singungu belenyaka nasibhoboka umuntu uyazizwe indaba usikhi phambili kuloleni mxhosheni kwaceza undaba ohlome ehlathini obenjengohlanya umphakalela ngalingakaphumi kwanduno lathi maliphuma la seliphuma nengazi amadoda siyanibingelela siyanimukela ke phinaphila lana ethamele khona i1K ZNTV igama ke kusewuyena uphiwe wakwamthembu siqopha umlando sila esigodlweni esisha sha emashobeni ophongolo nokuyilapho khona isibhodlile imbube ibhodlile ibhube silasho ukuthi ke intombi ayiphume ngothi lwazo zize ke emkhosini womhlanga lezi intombi ekhona okuyizona ezingiphahlile okuyizona edlulayo ngempela ke ziyingxenye yokuqopha ke umlando njengoba sazi ukuthi umlando uyoqala ngazo ukuthi izona zokuqala ke ezibambe ke umhlanga kulesi sigodlo ke sasemashobeni unyaka u2025 semkhosini womhlanga into ke esingakutshela yona nento ke ongayilindela ke osukwini namhlanje siyokutholela yonke into ngayo yonke ke indlela okuzobe kuyiyona ke okwenzeka ngayo la sizokhumbula ukuthi ke baningi abaholi abakhona ikakhulukazi ke abaholi ke abaphuma ohlangothini lukahulumeni kube yiyona ke imbube okufanele sikwazi ke ukuthi ke njengoba ke imbube iyaye isho ithi ke ngempela ke izinkulumo ke zincane kakhulu ekakhulukazi ke emcimbini nasemkhosini ofana nalona kodwa into esuke ibalekile ukuthi kube ukuthi kuqhakambiswa ke intombi nomgido wazo okuyiyona into ke esizobe siyibona ke osukwini lanamhlanje mbukeli ke okwakho ukuthi nje uhlale unganyakazi sikulethele ke ukusuka nokuhlala kuwona ke lo mkhosi ungoka 2025 umkhosi womhlanga usesigodleni ke emashobeni mina nguphiwe ngwakwamthembu ngizobe ngiqhubekile ngidamane ngikunikeza okuyikhona ke ongase ke ukudinga okwakho hlala kanjalo umbukeli angithi phela nawe uyingxenye ngoba i1K ZNTV ikanye nawe iyingxenye yalomkhosi mbukeli ke njengoba ngikhuluma nawe kulesi sikhathi ngiphahlwe yizo ke intombi ikakhulukazi ke intombi ke lezi ke ezisencane ezizothi nje zisichazele ikakhulukazi ngosuku lanamhlanje uma ngabe ke siluqala ke usuku lanamhlanje ngiyofisa nje ukuthi ikhulume nayo intombi okuyiyona ke engasesandleni sami sokunxele ngaphambi ukuthi ngiye kwentombi ke engasesandleni sami sokudla ukuzwa nje ukuthi lolu suku ngabe lusho ukuthini kunina ngaphambi ukuthi ke siye lapho ngifuna nje ukuthi uqale ngegama lakho nesibongo bese wasitshela ukuthi usukaphi kanti futhi ke yini ekwenza uqhuquzeleke ukuthi njalo ngazo zonke ikhathi zomkhosi womhlanga ube ingxenye yawo usanibona igama lami ngicebe khulu into kuhle ngisuka esikhawini ngokuhlala izathu singibelana ukuthi nami ukuthi bengiqala ukuzalana ngiyaqala ukuze emkhosini womhlanga kulonyaka kahle kahle ngasho njalo njengoba ke uqala osuku namhlanje yini ke oyilindele kanti futhi yini le othi mangabe ulalela mhlambe ozakweni beyixoxa ikwenze ubone isizathu ukuthi nawe uyafisa ukuthi ngelinye ilanga ube ingxenye lomkhosi izathu zingiselana emkhosini womhlanga ukuthi nami ngiyathanda ukuthi ngihlane ezinye intombi ngihlangele ezinye intombi ngiqhubeke ngibe ngiyimina ngibe ngiphathe kahle njengezinye ingane ngingalingisi laba abanye abantu ngibe isibonele esiright ngasekhaya ngempela ke mbukeli ke ubeka kanjalo ke uNtseleka Linda Mkhonto ngempela lana ke intombi umacebe ikhulu ngifisa ukuthi ngiyeke ngidlulele phambili ngale ngakwa right wami ukuzwa nje ngiyacabanga ukuthi nisuka ngasendaweni eyodwa njengoba eshilo ukuthi usinisuka ngasesikhawini kuwena ke lolu suku lusuke lichaza ukuthini nanokuthi nje ngaphambi ukuthi size sifike la osukwini lanamhlanje ubunjani umuzwa ukwazi ukuthi namhlanje uyobe ingxenye yomkhosi womhlanga hayi umuzwa wami ubuphezulu ngendlela engayazi nami ngiyaqala ukuzala emkhosini lomhlanga ngoba ngina 16 usuku lami lokuqala lolu bekungalaleki bengifisa behlezi besixoxele sisabadala ecampini besitshela ukuthi kumnandi ngendlela emangalisayo laphana kumnandi kakhulu nami bengazi uzofika lolu suku empilweni yami besiqhuquzela yabona ngendlela abasiphethe ngayo sisabadala laphana bayafisa ukuthi nathi sibe lento abayiyo siziboneleke nasi namhlanje ukuthi kubalekile ukuyiphatha kahle nesiko lethu siyabona ukuthi intombi zakwaZulu ziphatha kanjani mayisakhula nokuthi nje siphila kanjani yabo usuku namhlanje sijabule nje sijabule nathi sizelana nje ngoba sizofuna ukuveza indlela esijabule ngayo fika la namhlanje la esigodlweni esihla hayi kungijabulisa kakhulu because besingaze seza la emachobeni so ukufika lana intokozo enkulu and is unmemorable moment kube ingxenye nje yala sijabule kakhulu nanongizodlulisela intombini ukuthi kuhle ukuyiphatha kahle cela ukuthi siqhubeke siyiphathe kahle njalo ukuze sijabulise imndeni yethu nomama basigadile siyabonga njengoba ngila ayingijabulile shema fokuqamba manje ukuthi size esigodlweni esisha bengithanda ukuthi futhi nangonyaka ozayo siphinde futhi sibuye la sibonga kakhulu leli thuba elivelayo labantwana ukuthi abantwana bakwazi ukuthi
bagqugquzeleke ngalolu hlobo ebuntombini. Sibonga kakhulu nakundaba ezitha ukuthi ulwenze lolu suku lwayimpumelelo. Noma ke sithe sihamba uhambo lulude kodwa sijabule kakhulu siyabonga kubaba wethu abantwana abajabule kakhulu. Mbonani emakhaya sijabule kakhulu Zulumuhle Ningizimu Afrika. Sijabule ukuthi imbube ithe mayipronounce ikhuluma kwase ukuthi sonke thina abanye senza izwi layo langaweli phansi. Emashobeni kumnandi kube impumelelo sibambisene omasipala bakwaZulu Natal ongqongqoshe bonke bakwaZulu Natal iminyango yabo amakhosi indlunkulu sonke ibusiness sector imedia sonke sibambisene sathi izwi lembube ngeke liwele phansi. Namhlanje nanka amashoba abe impumelelo kodwa okungijabulise kakhulu undunankulu wesifundazwe baba uNtuli uthe kusuka namhlanje kuyaphambili all government departments are going to inject money here so that next time we come here, it's a different story. There's an improvement. We have started, but we need to improve. Siyaziwa ke thina ukuthi siyaqala sithuthukise, siyakhuluma siyenza, siyadlala kodwa sidlala. Mbukeli ke ngempela ke sesibazwile ke abaholi asigijime ke siye kuyo ke imbube nokuyilapho khona ke izothuma ngabe iqeda ukuphefumula sibe sesilivala ke uhlelo siliguqisa kodwa ngaphambi kwalokho ngempela ke asidedele ke ibhubesi libhonge phambi ke kwesizwe salo uma ngabe sithi ke abakhulu nabesilo ngisacela ke nibone uthando enginalo esizweni necommitment enginayo nenhlonipho enginayo nokuba ngamazwi nje amafushane. Ngicela ukuba Zulu nginazise ukuthi ngiyawazi umsebenzi wami ngoba ngimla. Ngeke futhi kubhlungu ukuthi kungasuka enye indoda izotshela mina ngomsebenzi wami ukuthi ngiwenze kanjani. Iyakwazi into ukuhlala lapha kunjani ayifundelwa lento engihlezi kuyo. Ngeke uye esikoleni. Ngizovikela amasiko nesizwe nomhlabathi kaZulu nakhe ngikuzele nokuthi ngivikele lesi sizwe nazi izinto engiyizele kulesi lapha emhlabeni mina. Ngizongena lapha bayekeni abahlasela umhlanga ngeindlela zabo eziningi sizobabona labo asizona iphukuphuku siyababuka nje hayi ngoba singaboni siyabuka siyabona sithule sisababuka ukuthi benzani. Okwesibili weyintatheli angizile ukuzoyincengela mhlawumbe yini cha ngiyacela makuza emasikweni alesi sizwe khohlwa ngiyozivikela lesi sizwe anginandaba ukuthi ubani mina. Sinamasiko ethu thina esikholelwa kuwo nesiwahloniphayo. Niyangizwa abantu bama TV yini ama WhatsApp yini TikTok angimhlasele ngaze hlasele mina cha angimazi nokumazi nehibonela cha labo TikTok ake sibonisane bantu bomabona kude uma nifuna ukwazi ngamasiko ethu ningalandi umuntu ngamasiko kaZulu ningalandi umuntu ongesinye isizwe sizwana. Angifuni ukucasuka ngoba iZulu lingashintsha manje mina. Sengikhuza ukugcina ke manje ngoba ngiyabona siyalimala ezintweni zethu singizulu. Uma nifuna ukwazi izinto ngathi ngokwesimanje ngiyaninika mina nansi idlukulu ukhona umntwana waseyibindini nang phambi kwenu
Okwesibili idlunkulu yonke ikhona nami ngikhona. Okwesithathu sengibiza amagama sengingena emagameni ke manje angisho ukuthi bese namba niyobahlasela laba bantu. Ningizwe kahle. Niyamazi uProfessor Maphalala. Thandwa sami esikhulu ngoba uyalwazi usiko nendlela yokuphila. Ngimi lapha nje uyilokho ekuthiwa iadvisor yami. uProfessor Maphalala we-SABC animlandi ngani uProfessor Maphalala? Animlandi ngani uProfessor lokungani? uProfessor lo ngubani eUKZN? Animlandi ngani? Abazi ngobukhosi nosiko lukaZulu abafundile ema-university aphezulu anibalandi ngani? Ukhona uOthi Nxumalo animlandi ngani? Nigijima niyosilandela lo mquba lona lo uMusa Xulu ukuthi ezokhuluma ngathi. Nisiphumelelani siphila? Ngiyanikhuza SABC. uMusa Xulu. Lokho ngangena esihlalweni nje umelene nami ngithi cha kulungile umelwa nami kodwa Zulu kunento efanthini yazi umuntu umethuka mina usuke ethuka nina qobolweni. uMusa Xulu ngithi i-degree enjani ehamba ithuka abantu izizwe. Hey, the nations are angry. We are angry. We will do anything to protect and preserve our cultures. Do you understand? Nina besilo angizile ukuzothetha noma ukuzokhuluma ngabantu. uMusa Xulu yena impela enhlizweni yami akamuhle. Ngiyacela mawukuthi abangani bakhe bakhona la hamba niyomtshela. Ukhona umgangela mawukuthi ufuna endukwini ngaye endukwini mina ningibonile ngigile. Ngoba phela umuntu ulungiswa ngenduku uma engezwa. Sazi lokho thina kwaZulu. Sibadala singaka nje siyaphila siqondile siyahlonipha yini sashaywa ingane engashayi edelele cha mina besilo intombi zami ngizonikhumbuza nje ukuthi isemi ngamagama enkehli imina boyfriend wokuqala uma benifuna bazonithola kimi la. Kumele lokho ke. Naze nabahle ngiyanithanda niyeza. Umcimbi wenu lo dlalani ke ngiyathokoza kakhulu uZulu omnyama inkosi enibusise. Umzwa kwethu ke kuthiwe ke ayilwanga yesabana kulapho suke siliguqisa khona uhlelo bese sigodleni ke emashobeni siqopha ke umlando ukuthi ke sibe yingxenye ngempela ke yomhlanga wokuqala ke esigodlweni esisha esemashobeni ke ophongolo besizosho khona ke sithi abakhulume ukuze sifakaze ukuthi ngempela ke lo mkhosi ke ube impumelelo okumkhosi ka 2025. Mina igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncedi inyoni encane yashama phiko yandiza ngakho ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo inkosi inbusisi.